and welcome back to Sign Live Trend. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Reality TV show, and namhlanje sikhuluma ke ngeingane zesithembu guys. Ngizokhumbula ukuthi izolo kade sibuka ke ingane zesithembu, and ke guys impela umpumelelo ke uhambise amalobolo kubuka amahle uthi amahle uyena ke ozobondla uNkulu. Awu bakithi kwaze kwabhlungu ke engathi umlando ke uyaziphinda ngoba phela ke into efanayo yenzeka ke kuvuyo kazi ngesikhathi ke ephuma kule relationship wathi angeke uTirela wayehleka ke yena ethi nje ukhalibo mamkhulu kanti kutholwani kutholwa imali yini, but ke kanti naye simbonile ukuthi ayimjabulisanga kahle indaba ukuthi ke afane nomuntu ongekho kule relationship mesebona ke umpumelelo eyolobola engamtshelanga lutho wahamba olobola before aye ekhaya kubo. uTirelo guys ukhona baba umsele kuyamtshela ukuthi ke enye nje into angayithandi ngompumelelo ukuthi he sleeping around, and ubaba umsele ke ubona nje umuntu in support of yonke into eyenziwa ke umpumelelo, and uma yena wakwasho before ukuthi umuntu omosha umpumelelo ubaba umseleko. uTirelo guys utshela ubaba umseleko ukuthi iwangene efonini wa-check-a uyamkhuza ukuthi nje angaphinda yenza nima efuna unkosikazi wamseleku akufanele athinta amafoni kaMpumelelo abone into engafanele ayibone. Hewu abanye la inkundleni zokuxhumana bathi uTirelo she's disrespectful, akufanele akhulume kanjena noba umseleku. Abanye bathi hayi cha, kodwa ke ubekade emela ke iqiniso lakhe. Angazi ke guys ukuthi ke owakho umbona uthini ke ngaleyo nto, but nje ngibone ngathi impela uMpumelelo akamhloniphi nje uTirelo ngampela lento yokuthi nje impela hamba olobona ngamtshela ngalutho. Hayi cha, ayinhle neze. So ke guys uTirelo uthatha isinqumo sokuthi ke uyawadikila lawo malobolo uthi cha akekho ready ukuthi ke angalobolwa ke umpumelelo, ngokusho ukuthi kuzofanele ukuthi avumele yonke into ke ayenzayo. He call umpumelelo a selfish man, and ngampela guys umpumelelo uzicabangela yena eyedwa, akanandaba ukuthi omunye umuntu ke ufila kanjani. Asazi guys ukuthi amahle uzolasta kangakanani, because lapha kaMpumelelo ke kamabhodwe kuyaphekwa kuyathululwa, uyapheka uyathulula baningi kuningi nje guys. Kwaqala intombi yamakhanya yangena yaphuma, kwauvuyokazi wangena waphuma, kwayileya ntombi ayithe izoba uNdlunkulu ovuyokazi uMacele wangena waphuma. Hayibo kuyangena kuyaphunya nje. uTirelo asazi uma usazohlala nesikhashana, kodwa nje hayi akuthembisi neze bakithi. Angazi guys, kodwa ke uTirelo owanqabile amalobolo wathi cha uyabonga bandla futhi uyaxolisa, okwamanje akaboni ukuthi usazovuma ukuthi ke aqhubekeke nompumelelo. Well guys, yeah zinjalo ke indaba ke sezingane zesithembu. Asazi noma mhlawumbe push noma kwenzakalani, but nje hayi into ezenziwa umpumelelo azikho right ke guys. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.